Honorable Mzobe, ngiyabona ukuthi kukhona into ofuna ukuyisho. Hhayi, ngithi nje mina ukhumbule ukuthi ukwazi isiZulu akusho ukuthi ungumuntu Nkosi yami. Ngisilwane mina, ngisilwane mina Mzobe. Hhayi, ngisho ukuthi phela wena awungeke ube umZulu. Ungumlungu kuphela okwazi ukukhuluma isiZulu. Kodwa-ke phela angisho kabi. Hayi Mzobe, hayi Mzobe. Lapha e-South Africa sinezilimi eziwu-11. Akunacala-ke uma kumina ngikhetha isiZulu ukusikhuluma. Ngingakhuluma noma ingani engiyifunayo, isiSuthu, isiNdebele, isiVenda, isiTswana nanoma ngabe yini. Wena awungeni ndawo lapho. Hhayi, ngiyavuma. Kodwa-ke uzama ukuthini kuba ukuthi awusayikhulumi lento akuzalela yona ukuthi uyikhulume. Kodwa-ke akunani, asikhulume-ke ngomgwaqo phela.